siyalifunda eBhayibhelini. Lithi ke iBhayibheli mawulifunda, may the grace of our Lord Jesus Christ be with you all. Bese eyalivala athi amen. Uthi sengathi umusa wenkosi yethu Jesu Kristu ungaba nani, bese yalivala iBhayibheli. Namhlanje ngivumeleni ma celebrate abanqobi ngizothi sithandaza ntambama sengathi umusa wenkosi yethu Jesu ungaba nani nonke niphumelele namhlanje. Ngaphambi kokuba kuthiwe akube njalo, uma iBhayibheli imvangeli liqalwa kuGenesis kuthiwa eqaleni uNkulunkulu wayekhona, kodwa livalwa umpostoli uJohane. Ubhala le ndaba amehlo bawakhiphile kuye, ubhala lento uke wafakwa edramini lamafutha abilayo, wabekwa estadium laginqwa idrum, abantu bonke bamhleka bambuka. Uke wathathwa wabekwa esiqhingini sasePatmos, kodwa simuzwa engakhulumi ubuhlungu adlule kubona. Angazi kulo 20 years abanqobi badlule kumaPatmos amangakanani, angazi kulo 20 years abanqobi badlule kumadrum anoyela obilayo amangakanani, angazi bake bahlekwa kangakanani, angazi bake babukwa abangaki babahleka, kodwa uthi bayayibhala edlule ebuhlungwini angakhulumi inhlungu adlule kuyona, azwakala athi sengathi umusa wenkosi yethu Jesu ungaba nanonke. Mayeso njalo include abake bamhleke bhalwa amaphepha, include abake bamhleke ngaqashwanga, kodwa uthi sengathi abanqobi mabehlela lo mcimbi bamema wonke umuntu. Ungathi babhala leli verse mhlawumbe asixoxe lento bafowethu ukuze sizwe ukuthi uNkulunkulu uthini kithi ntambama. Sengathi umusa ungaba nanonke. Yini umusa? Umusa is the ability of God that works in us, that works for us, that works through us. Yini umusa bafowethu? Amandla kaNkulunkulu asebenza kithi, esebenzela thina, esebenza ngathi. Umusa ilento eyafika intombazane ingayazi indoda, igama layo kuthiwa uMaria, kuthiwa ama-gynecologist athuka onke ukuthi kanti lo muntu ukhulelwe kanjani ngoba she still a virgin, kanti uhlangane nomusa. Ngicela ukunichazele eThekwini, yini umusa? Ilento eyafika ugogo omdala owayesedlule ngisho kwi-menopause, igama lakhe kwakuSarai, kwaseku-impossible ukuthi angakhulelwa zane, wasehlangana nomusa. May you meet grace tonight. Izinto ebezi-impossible empilweni yakho masibe possible, ngoba mawuke wahlangana nomusa okungenzeki kubantu kuye kuyenzeka. Kwenze njani? Hlangane nomusa. Yini umusa? Yini umusa? Umusa ilento yafika uJosepha efakwe abafowabo phansi kwipit baqedile ngaye, kwezwakalo yedwa ethi asale sesimdayisa, kanti abasakhumbula ukuthi vele ephusheni lakhe wayengaphuphanga ebusa esezweni lakubo, kodwa wayevele ezoyobusa ezweni angalaziyo. Umusa wamkhipha. Ngithi namhlanje ngiyamemezela umusa ozokhipha kuyo yonke imigodi ombelwe kuyona, kuyo yonke imigodi embelwe kuyona. Namhlanje ngicela ukumemezela umusa ozokwazi ukunyunda iCV yakho ifakwe ngaphansi emakhathonini, kodwa umusa idonse uyibeke ngaphezulu. Ngicela ukumemezela umusa namhlanje okuzothi umndeni wakho usudelelekile, kodwa umusa ufike ukuthathe. Yini umusa? Yini umusa? Umusa ilento eyahlangana noHana esehlekiwe uPhenina, kwasho ukuthi usehlangane nomusa, ngoba ngisho uPhenina bangahleka, kodwa mawuke wahlangana nomusa uPhenina iyashintsha into abeyihleka. Lalela, mawuke wahlangana nomusa abantu bebekubuza bethi who are you, bazoqala bahlangane nawe bethi how are you. Kwenzakalele
uhlangene nomusa sengathi umusa wenkosi yethu Jesu ungaba nani nonke namhlanje bafowethu umvumeleni ngichaze yini umusa